News Avenue sibuyile back with the bang and siyagijima uyazi ukuthi News Avenue sihlele sikuphathele izinto ezihlukahlukene or futhi sikuinvitela abantu abahlukahlukene. Namhlanje sidecide ukuthi siwele sile kude eNorth sathola oPhongolo sathola uLindo Kuhle owakanxumalo isibongo kodwa ngokolimi lwasemculweni uSkorokoro. Asibingelele mzwidi. Ngiyabingelela kakhulu kuwonke umuntu obukele lo mbukiso njengamanje. Lo nibingelelayo uLindo Kuhle wakanxumalo uSkorokoro oqhamuka khona endaweni yasoPhongolo kwaMahlaleli esigodi. Igama lami kuSizwe Blose and into esenze yasichaza yasayithanda kakhulu ngozwide ukuthi u-identify yiminister emcimbini ethize ungqongqoshe womnyango wezamaciko nezemidlalo la esifundazweni uMEC umuntu omuhle wakaKhawula othe nje naye ehambele eminye yemicimbi wambona idlala uSkorokoro wathi hayi liyansizwa ngeke wazi udaba lokuthi bengakaqophi wathi no ikhona itude eThekwini laphana music house KZN kungcono simsondeze eduze ukuthi azoqopha kuzona ngoba umsebenzi wakhe muhle kakhulu and abantu bazowuthakasela. Nihlangana kanjani noNgqongqoshe? Kwaba ukuthi sadibana kwenye event wase yafisa ukulizwa ithalente ngempela walizwa then ke emveni kwalokho ke wayesebona ukuthi ikhona elingaka akakwazi ukuliyeka engafaki isandla kulona ngoba mhlawumbe njengoba esewungqongqoshe nje enawo amagunya njalo so wabona ukuthi kuyinto nje engamshaya nini so kwabona umuntu onje bese ekwazi ukuthi emyeke kalula so kwaba kanjalo ke wase enza inhlelo zokuthi ke ngihambe ngize ngifike la ekhaya njengabe namhlanje usula ekhaya kodwa manje ukubona kuphi lo mcimbi lo ungqongqoshe akuthola kuona noma sengukhohliwe wona ngoba imicimbi yayibe eminingi kodwa ke kwaba ukuthi sathathelana ama contact sasiyakwazi ukuthi sifonelana naxhumana. Yes. Namhlanje ulana uzoqopha ingoma engakhe? Ngizokwenza ingoma ezu12 yes album sezikhona noma usazoqhamuka nazo? I already sezikhona ngoba ngineyingoma nje eziningi kakhulu ngicabanga ukuthi ngingakhipha ama-album amathathu kodwa njengamanje ngizokwenza ezu12. Bayakuthanda abantu lapho Phongolo. I'm sure uPhongolo usudumile sekusele udume nje iSouth Africa yonke but uPhongolo nje udumile manje. Hayi impela uPhongolo uSkorokoro seyaziwa kakhulu ngoba imicimbi eminingi sengidlale kakhulu uPhongolo even nokaGatsheni nje ke ngoba kune Gatsheni Music Festival eyayibe khona njalo lapho ePhongolo so lokho yaqala from kwi first annual second annual nakulonyaka ke bengifisa kulo ukuthi ngiphinde ngibe ingxenye njengomcimbi nje ke omkhulu wasoPhongolo yayungiveze ngaye ngiyibona njalo ngivela ukusuka kulomcimbi oqala ngayibona ngiphakama ngipostwa oGezani ngabona ukuthi khona umehluko kwi first annual ngabuya kwi second annual ngabona ngipostwa oKing Zoso ngabona ukuthi hayi kusho ukuthi kuyazameka nakulonyaka ke benginesifiso ngoba lo yamcimbi ngiyibona ngazathi njalo uyaliphakamisa igama lami so ke yilokho engingakusho ukuthi cishe abantu abaningi sebeya ngazo uPhongolo. Kanti futhi unesifiso esikhulu for sure sokuperforma emcimbini emkhulu khona organizer nje uZimdola kube khona organizer umfoka Mcineke for sure wena sisifiso sokuthi ucule emcimbini yalolo hlobo. Kakhulu nginesifiso nje sokufika lapho kodwa ke okwamanje bengisayimukela ukuthi ake ngiqale ngilungise imuva lami lomculo up until ngifike lapha. Ngitshele mfokazwidi bakhona abacula ubukela kubona nje ukuthi hayi laba lona hayi ngicabanga ukuthi ngigijime ezinyathelweni zakhe bengivula umlomo nje ngicula and lo ngivele ngikhumbule yena. Ngizoqala nje ngokuthi abaculi nje ke bekhona bebaningi ngizobala laba abangasekho kakhulu ngoba ngicabanga ukuthi ibona abangenza ngaze ngathanda uMaskandi laba bakhona ngicabanga ukuthi bona sekukukhulisana ekuthenini njalo bayima befika nezinto ezintsha abebengazenzi laba abadala bese kuba khona engikuthandayo kodwa nje ngabala abantu abanjengomgqumeni ngibala abantu abanjengomtshengiseni ngibala abantu abanjengomuhle Khuzwayo ikakhulukazi ke umuhle Khuzwayo kulonyaka benginesifiso sokuthi
ngenze i-album noma ingoma ezobe icula ngaye ekhombisa ukuthi naye ungenye yey'ngqalabutho zomculo kaMaskandi yake yaba khona, ikakhulukazi ukushintsha umculo kaMaskandi uzofike kuleli zinga, kodwa okubukeka engazathi akahloniphekanga ngendlela amanye amaciko ahlonishwa ngayo. Akusho ukuthi nje uwumuntu ophezulu kodwa akabanga nenhlanhla ukuthi adume njengalaba abanye. Exactly, because uma uzokhuluma ngomtshengiseni, uzokhuluma ngomgqumeni, uzokhuluma ngomahawukela okuyibona abasematheni uma kukhulunywa ngomlando, naye ukhona lapho. Kuwukuthi okwakhe akukaze kuze kuhambe kuze kube ney'ngxaba ukuthi mhlampe kugcine kusekuthela. So-ke lokho-ke leyo ngcabha sengibona ngazathi isisele kuthina njengami njengoSkorokoro nje, ngiyafisa ukuthi igama lakhe lingashabalali kalula kanjalo. Ya no, kuyazwakala. Ngiyacabanga nje manje uchitha isikhathi esiningi la eThekwini and kudala ufikile la eThekwini bengizwa ulala emahhotela ngoba ufuna leli phupho lakho lifezekiseke. Kakhulu iphupho lami eleminyaka ngiyaye ngihlale ngikhala, kodwa-ke ngibuye ngiyiduduze ngokuthi hhayi mhlawumbe isikhathi sisuke singakafiki ngoba lokhu engikwenzayo ngungabazi, kodwa ngangazi ukuthi mhlawumbe kukhona umuntu onjengo-MEC uBaba Khawula oyofisa ukungilekelela ngelinye ilanga mayezwa into engiyiphethe. So ilokho nje kwathi noma ngiphatheka kabi ukuthi kodwa sengingaze kuhambe iminyaka engaka, kodwa ngabuye ngathi hhayi siyofika isikhathi ngoba kuwo wonke umuntu sifika ngesikhathi esingafani futhi. Kwesinye isikhathi ungasalindele ukuthi kusezokwenzeka. Akuyona into encane nje ukuthi uhlangane no-MEC, u-MEC avele abone wena ngoba ngiyacabanga ayekhona namanye amaciko futhi kulewo mcimbi, kodwa kwavele kwagqama wena nje ukuthi hayi u-MEC avele avuke ngawo athi hhayi no, uSkorokoro ngihamba naye ngiyofuna ukuthi aqophe eThekwini. Yes, hhayi kwaba into enkulu kakhulu. Kwaba into enkulu. Sibonga kakhulu nje ukuthi usivakashele futhi lana. Ngiya-understand ukuthi usazoduma, yikho ngicela nje ukuthi sishaye isithombe sona bese udumile, usu-misbehave sizokutshela ukuthi wena sikwazi wena ungakafiki kuleli zinga usasukele uminister nje, manje ngoba usunebali usuphefome ey'ndaweni zonke ususitshela ukuthi asibe kancane besifuna ukusayina ama-autograph or mhlawumbe sifuna ukushutha nawe ususibeka le kude kakhulu, but nje siyakubongela mfethu nanokuthi akwazi nje ukukuthola ungqongqoshe, into enkulu leyo. Ngiyibongela kakhulu, ngiyaye ngithi nje-ke lokhu akwenze kimi sengazathi nakwabanye ngakwenza ngoba baningi abaculi abancane abacindezelekile kodwa ngenxa yokuswela amandla. Nami nje ngithi ngimncane ngibabone ukuthi hhayi laba nabo bayalidinga usizo, kodwa-ke ngeke nawe ukhalele omunye umuntu usayikhalela wena. Usafuna ukuthi nawo uphumelele. Ngicabanga ukuthi into ebese uphumelelile ngoba uphumelela kwakho kuqinisekisiwe. Uyobe usuyabadonsa nalaba abanye. Kakhulu angikusho nje lokhu la ngempela kuyo i-News Avenue ukuthi bakhona abaculi mina engifisayo ukubalekelela, engibonayo ukuthi endimeni bayadingakala, abasebancane engibona ngazathi bayanyatheleka-ke abanye ukucindezeleka. Ngiyayazi lento ubuhlungu bayo, so ngathini uyayethi noma umuntu esefikile endaweni efanele uthi usunethemba lokuthi bazomemukela kahle bemnike indawo yakhe, uthola ukuthi kugcine nje kanjalo bese uzoyibuza ukuthi kusalaphi. Exactly, njengomuhle nje ubona nje ngizama ukumbuyisa ukuthi akakhunjulwe phela kuthiwa yikhona umuhle. Yilokho nje ngisho ukuthi ngelinye ilanga nami khona artist elothi liyiphansi noma amabili noma amathathu, mhlawumbe ngeke kube yiwo wonke, kodwa nje bakhona engiyobaveza mawukuthi lo yedwa njengoba into esiyayisibeke eqhulwini. Ngicabanga ukuthi noNgqongqoshe ayibeke eqhulwini uyazi ukuthi bekudonsile wena waqopha la into ezokwenzeka umndeni nomndeni uzoshintsha. Exactly. Ngoba phela uyokukhuthaza futhi noNgqongqoshe ukuthi wena ubuye usebenzele ekhaya, ungathathi imali uyisebenzisa ngendlela erong, umndeni usuyakhala, awusasiboni nesidingo sokuthi kodwa lo muntu wayesedumela nje bese ezoyiphatha budlabha kanjena. Hhayi kakhulu, vele thina abaculi siyaye sibe nayo inkinga enjalo yokuthi sine-challenge yokuthi fanele sishintshe iy'mpilo zemindeni yabanye abantu, kodwa uthola ukuthi
iy'nselelo esibhekana nazo abanye bethu abayikhulumi ngempela. Yeah. Kunabaculi uthole ukuthi bayihamba imicimbi kodwa bakhokheleki ngendlela okuyiyona. Mhlambe noma bekhokhelekile late. Uthole ukuthi sekuhlukumezeka-ke abantu abasebenza nawe wena mculi. Ngasathi behlukumezeka noma ungabatshela ukuthi ngiseney'ngqinamba ey'lana la ngoba nginenkinga phambili, kugcina kungezwakali kangangokuthi ungaze ulahlekelwe abantu osebenza nabo. Ngiyakunxusa nalokho kubahleli bemicimbi nomasipala ngabe yonke indawo lesuke iqasha abaculi ukuthi bekuhloniphe ukuqashwa komculo. Okungcono umculi bengamthathi kunokuthi bemthathe bese bengakwazi ukumnika into zakhe ezimfanele. Usho njalo uSigorogoro umfowakaNxumalo lapho uPhongolo usuka kweSikagatsheni. Kuyathokozisa ukuthi indawo njengoPhongolo ibe kwi-world map ngenxa yawo njalo ubuciko ngenxa yawo umusic. Kuyathokozisa kakhulu lokho. Siyathemba ukuthi asazovela amanye amaciko kuleya ndawo yasoPhongolo. Kodwa kokude uPhongolo uzobuza ukuthi bowusuka kuphi, usuka eThekwini. Ya impela oPhongolo ngizothi nje kukwelikude ngoba ila kufike khona kuhlukana kwaZulu naseSwazini eduze kuneMozambique eduze inhlanganisela yezizwe uPhongolo kodwa-ke lona lingasemazulwini. But uzophuma nje Mfokazi ungashanje ngomucu noma lawo masekhondana nje ambalwa. Hhayi akunankinga, ngicabanga ukuthi nginganiphi into hhayi ushaye nje ngengoma before siyivala. Kodwa nginganiphi ingoma ethini kulezi nje ozoyirekhoda eyodwa yazo? Ngathi nje-ke wahlula ngimncenga ngithi ngicela ngangishiyi, wavele wahamba wabona bangcono wabona bangcono laba bagcina bedlala ngaye. Wahlula ngimncenga ngithi ngicela ngangilahla, wavele wahamba wabona bangcono laba bagcina bedlala ngaye. Ivume wethu basho njalo. Hayi asibonge kakhulu ngesikhathi sakho Zwide mfethu. Sithemba ukuthi next time bese kucela ukuthi uze la sizokhulumisana nawe mhlambe ngesasasa nge-success yengoma le yakho ozoyikhipha. Angeke ube mancikancika, uyovele uze. Cha ngiyathembisa kakhulu ukuthi ngiyofika nginike lokho eniyobe nikudinga ngaleso sikhathi. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa usilandele ey'nkundleni zokuxhumana kwi-News Avenue. Check iwebsite yethu uze usilandele futhi lapho check ama-pages ethu la esibhala khona izindaba, current affairs uyayithola laphana emaphejini ethu. Phinde futhi ucheck i-podcast yethu njengale ekaZwide ezophuma nayo maduzane. And then ubusuwenza into eyodwa le ebaluleke kakhulu. Just tell your friends about us. Ubatshele nje ukuthi kune-podcast egijima ngendlela emangalisayo bathi i-News Avenue. Ikhona nephepha elilandelwa abantu abaningi, nawe iba ngomunye futhi olilandelayo. Don't you dare do what I already do. If you do it, please take pictures. See you in 7.